ngiyakubamba angazi ukuthi yini engenze ngisukume ngithi angizobheka kwenzekani kanti uyasidlisa usidlisa bukhoma Makoti yini wathenga isibhamu ungidubula ungibulale usale kuzenzela umathanda ngengane yami usungayifakela ushevu ungibhekile noma intando noma kwenzekani Makoti mina ke noma ungangidlisa ngowulande kamhlaba uyalingana soze ngakuthanda ngisho ungathatha muphi wazokhohlakala Makoti awusawugcoba nokugcoba ufaka siwubuka siwubona Makoti nezihlahla zakhona hawu wasebakhohlakala we Makoti kodwa ma ispice nje lesi ispice ma lesi spice samandiya leso sokwenza obiryani ma ayikho ke lesi spice lesi Makoti unesimili nesokungitshela ukuthi ulande endiyeni wazi kahle ukuthi umuntu wendiya uphumi uyazi wena ukuthi umfana walapha kaDlomo kuyimanje uhamba entando ngoba wadliswa yindi uyabaza abafana balapha ngaphesheya abatshela ama-apple endini ukuthi bawakhiphe njengoba enjalo sebewakhiphe ey'nqeni ukungathi akaze ahlafune uzosidlisa ngomuthi wamandiya Makoti indiya lithi mina yasifaka yasikhipha wena uzosifakela wena faka yini wena zokhipha ngayo Makoti wazi wakhohlakala uyabona ke kulokho ufike egcineni ngiyofonela omalume sihamba siyakini siye emndenini wakini sekochaza umndeni ukubulala phela lokho okwenzayo awusawugcobi nokugcoba ke wenze njengabanye omakoti abadlisa amadoda ufaka nje nezihlahla zakhona ubuka ufaka ubuka Makoti wakona nokukhohlakala kodwa Makoti ngiyaqoqa konke ngiyobiza umndeni kuzohlangana wonke umndeni hawu yabona nje futhi lona ukuthi akuwona ngisho wala eSouth Africa uze wabhala ukuthi pure spice hayi engabe upure spice wenzanani ngempela ngoba nathi nala ubhaliwe Makoti kuphelile ngawe awuzukuchazela mina awuzukuchazela ngisho amaphoyisa ngiyolanda umndeni wakho uyochaza khona yabona ke lokho kwenzini uyoxolisa ngenkomo futhi naleyo nkomo siyothi ingene esangweni ibiphambana la uphuma uyakini mthakathi ndini hawu sungaze usithakathe lebhure spice hawu hayi wangikhuza uma yazi wangikhuza uma Nkosi yami Jesu ngezipayisi nje ngezipayisi sengizofela izipayisi Subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.